Njani? Ngiyaphila njani? Ngishaya hairstyle Dolly. Ngishaya hairstyle girl, French and all. Yeah, busy yangihleka. Hello. Busy yangihleka. Uyako namuhla? Ngoba nje ngiyamsebenzini ba? le hairstyle kepha. The hairstyle inspired by le tingondwane. Tingondwane. Inspired by timfene. Nomlungu tokubulala tokucetha. Nje uhleli lapha toilet isikhathi lesingakubhizi ubhekisa le solulwa kodwa hairstyle. Why? Kangangicelile. Kanti kunjani wena nawe uhamba kosalona uyastylisha. Thank you so much. Wena uyakhona kuphana kana ama compliment vele. You ngicabanga ukuthi ustage ucabangala yedwa wena. Angithi cabangeli ngedwa mngana ngikho selfish njani mina ngiright. Wena. Ho! Angikho ngathi no umuhle. Ngiyabonga So sisi. the change yabona nje hairstyle ifika into engangase ngayibona since ngafika kulomzi. Ngiyacaka kuyibona le. Always ithola ukuthi ehamba etulo hamba ngathi itimfuleni. Yebo. So namhla that is why you ngimangela. Akona umuhle bro. Ngivele ngiyabonga. Be barber shop? Ngibuya nini ngathi angikhohliwe langa ukuthi ngiye barber shop mara ngiyele khona. Yiba kulungisile shame mngani wami. Bangilungisile ukuthi nami ngitokhombisa abantu emsebenzini. No. Ungene neclient emsebenzini bathi awushaya isinye isitayela ngaze ngihleke. Bosses precious. Awubona bomama spendani? Bobani? Laba fati labanetinwele letithi. Uthola sebathi nedingadi ukuthi basuke esebenzi bendela invelo benda so. Bathanza kwenza so. So nawe uyawenda njani? Nami ngifuna njani afuna ukukhombisa ukuthi nami ngishosha ukuthi uyenda angifunjele ngiphuthe lelo thuba, okay? Okay. Ufuna ukubona futhi na wena. All right. Sharp wena. Ngiyabonga mngani wami. Sto khuluma ke asingihambe yo. All right ne? Bye. Ngibonele labelungu bajostole ababingele. Belungu? Hayi make. Maphele belungu. Lo sebenza nabo. Belungu? Kanti Kanti ucabanga ukuthi mina ngisebenza ngabelungu kuphela? Okay, ubingelele nalabangani bami ke ubingelele naSithe umtshela ukuthi ngikhona. Utshele Sithe ukuthi ngifuna ukuthenga ama G-string manje ngididekile. Hlekani ama G-string. Ke angeke ngicele Sithe. Ngani ngicela ungikhaphe ngifuna kuya ngala e-shop ngifuna ukuthenga i-G-string. Store yakhona eva. Ukuthi unesiphiwo sokukhetha le ndiya yathi. Angiyathi vele asambe vele siya ama-store. Ngicela ungikhaphe ungengihlupheke wena ukhona. Uqinisile. Bani wami shema angeke. Ngivela ngathi ngiyakhona angiboni. But uma ngihamba nawe ngisho ukuthi udongikhetha isindo le. Angani ngiyakwazi vele ukukhetha so ya. Toba grand. Siyakhona mngani sofuna siphaka. Okay. Phaqa yini onahlanya? Ngibani? Phaqa. Ngiyakuvuka.